Therefore babona ukuthi igqomu must be disqualified. So uDumi Mkokstad want igqomu to be disqualified. Nathi as Maskandi want i-hip hop to be disqualified. So ke manje into eyenzakalayo ukuthi uMaskandi busuvumile ukuthi ayikulungile, iqhubeke i-hip hop idlale. So uDumi yena akangavumi ukuthi Cha, ngifuna usikhulumele wena. Okay, so ngichaza ukuthi kufika kanjani lesimo. So uDumi mayingena egroundini, wathi uMaskandi akakwazi uDumi ungena egroundini ekubeni uMaskandi nawo unqatsheliwe, ufake i-dispute. Shuthi uDumi yena mayivunywa, nabo kumele bengene egroundini. So ingakho ke kunenkinga njengamanje. All right, thank you very much. Ngiya-appreciate uma ungeza ngapha nje mina. Tira? Kube namaphutha enzekile kuma registration ama players, yabo. I-hip hop khona umdlali emregister late, yamfaka, yayiwin igame i-hip hop, but uMaskandi uthi ena ulentuzana must be disqualified. Same thing ngala kwinakhuzana kwigqom, we had a female player esingayifakanga. Sethi manje sifuna ukuyifaka i-female player, sekufuneka ingene, kwathiwa ayibhalangwa phansi kwi-list, so asikwazi ukuyifaka. So ngalokho banqaba ukuthi siyifake, sabashaya laba, kodwa u-2-1. So manje bane dispute, njengoba bene dispute uMaskandi ne dispute ne hip hop ukuthi kushuthi thina, even though sibashayile, bathi bafuna si disqualify. So silapho ke manje ukuthi bona bathi bafuna si disqualify, kodwa thina sibe siwinile. Nangu uKhuzani uthi, "Bafethu, is fine if kuthi kanjani kanjani, is fine, asiqhubeke, i hip hop iyodlala kwi final." UDumi ngala uyanqaba ukuthi ena thina siyigqom siqhubeke sodlala kwi final for the sake of this fans here. So njengamanje sikwi-deadlock ngoba nathi siyigqom siwinile, sithi thina uma kuthi khona iphutha esilenzile, sifayineni phela, yabo. Mina ngazi ukuthi kwenziwa njalo kwe-SLN, niyabizwa kube ne-discipline during the week, hlale phansi kuthiwe, "Okay, wena ufeyile kanje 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 kanje." So thina njengamanje sifile ukuthi it's unfair ukuthi thina kuthiwa asibe disqualified thina, kodwa naye ne-hip hop la ilenzile iphutha nayo, kodwa yona izokwazi ukudlala. So kwenzakalani? So kusho ukuthi uDumi uma engavumi ukuthi ama-game aqhubeke, kusho ukuthi ama-game ayami. Thank you very much to this Tira, Big Zulu of the hip hop leader and captain. Zulu, lithini like side? Ah, mfowethu, ngicabanga ukuthi iphutha elenzakele njengoba uKhuzane eshilo and hayi ukuthi ama player lawo bengekho and naye uTira, hayi ukuthi intombazane bengafuni ukuyifaka, bengabhalwanga phansi. Enye into ekumele uyazi, lento is just having fun, akusiyinto eseyisekutheni mfowethu sekumele senze sure ukuthi manje sithola wonke ama player amaningi, senza umculo. Lento ukuhave fun nje kwama artist, uyayibona yonke leyo nto leyo. Umfowethu uDumi kahle kahle uye umuntu omise nje yonke lento leyo, you understand, ukuthi ayiqhubeki engadlali yena, you understand. Kodwa ngokomthetho udliwe. And enye into ekumele uyibheke, it's not like uTira bengayifaki intombazane, bethi uyayifaka phansi ngenxa yokuthi beyingabhalwanga phansi. Even size kuwe laphayana, ucoach uMaskandi bebembhala ukuthi udlala phakathi, so that's why kube nenkinga nje zama list nani nani, you understand. Kodwa kudlaliwe kwamnandi, la win igqom, ya win hip hop for abalandeli laba nayo yonke into. Mfowethu, bekumele basiyeke siqhubeke siyidlalele, you understand. Akusiyinto, it's not about imali, it's just about having fun. Uwinile umalume, iwinile i-hip hop. The only thing ekumele yenzeke, mfowethu, ukuthi abafowethu behlisa umoya. Bawina last year noma sasinazo iy'khalazo, kodwa asikaze sifike to the point yokuthi sithi ku-disqualify ubani, kwenzakalani. Even uMaskandi nako kwakukhona ukukhuluma ukuthi abenzanga lokho, but ngenxa yokuthi we know ukuthi lento ukuhave fun, bonke labantu bazele ukuzo-have fun la, bezobuka ama-artist edlala, we understand. So ibuhlungu ukuthi uDumi sengafuna ukuthi kume yonke le tournament iphekwe abantu abangaka, ukuthi athi yena ngeke iziyenzeke leyo nto leyo, we understand. And enye point engifuna ukuyiraise ukuthi uTira kafakanga intombazane, the reason why engayifakanga, it's because ibingabhaliwe, not ngoba ebengafuni ukuyifaka. Ufunile ukuyifaka, abangavuma ngoba beyingabhalwanga, uyayi-understanda leyo nto leyo. So ukuthi Mangabe intombazane ibingabhalwanga, akusho phela ukuthi sekumele uTira kuthiwe ukuthi usekumele uTira kuthiwe udliwe ngaleyo nto leyo. Kumele kube ne-fine, ukuthi kune-fine engaka uTira azoyithola, because asikho professionally, siyayidlala umdlalo nje lo, mfowethu. That's Victor Hlungwani there signaling as to the fact that the game should have kicked off right now. You're not seeing a game simply because there is a dispute that's been raised by the four captains of all teams. So you're watching right now, anticipating to see a game. There isn't a game to be seen okwamanje. Tumi? Ngiyabingelela kubona bonke ababukela emakhaya egameni lika Jesu. UDumi Mkoksad lo. So we are here, sisukele eDurban, we come here sizodlala, sasusa abafana emakubo to come and play. And now when we got here, because thina as i-gospel besinabadlali abawu-11 aba eligible to play based on ama rules. Kunama rules, i-tournament inama rules achazayo ukuthi kumele kudlalwe kanjani. So one of the rules is the fact that kumele kudlale umuntu wesifazane, because we're trying to accommodate abantu besifazane. Igqom, they decided not to follow that rule, one. Number two, uTira says, he claims ukuthi uzamele ukufaka intombazane egamini. I-rule ithi intombazane kumele ingene for a minimum of 10 minutes, minimum, the minimum isincane, kumele intombazane idlale for 10 minutes. Bafaka intombazane ngo last 4 minutes. Mind you, they were already leading lo game, which puts i-gospel at a disadvantage. Secondly, uTira ulethe ama-professional players awu-11. None of them, i-rule ithi ama-players must be ama-artist, kumele kube ukuthi bayacula, banama-album. uTira ulethe abafana abawu-11 abadlala ibhola. Ima wo, ima wo, ima wo, angikuphazamisanga, ima ngikuphazamisanga. So yonke into imile nje, ime. Ema wo, abantu abawu-11 or soccer players ebengamele badlale, uTira bafakile, which puts us at a disadvantage. We scored the first goal, basikhava, intombazane ayidlalanga. They scored the second half, intombazane still ayidlala. Thina we are at a disadvantage. Ama-rules e-tournament athi kumele ukudlala intombazane. I-committee yale cup le, they ruled for i-gospel, bathi i-gospel kumele idlale. We are in a situation manje, igqom abafuna ukuphuma egroundini, and we are also saying ukuthi we will not leave egroundini because based on the rules we should be playing. Right, guys, I want to know, okay, Zulu, Tira, come through, come through. Guys, I only want the four people involved here. Ngicela usondele, Thuku. Khuzani, ngicela usondele. We're live on air, guys. I can't do this and you can't be seen. So that decision must be taken here on the air. Big Zulu, ngicela usondele. We're live on air, so unfortunately I can't involve everybody else. The gentlemen here need to tell us, we want to show the game. We said we want to support this thing that you're doing. As the SABC and SABC Sport, we put resources and money behind this to show a game in the off season. Are you guys then telling me ukuthi we have to play i-movie ka Chan Lee ngoba nina ni decide ukuthi anizodlala umdlalo, akho reasoning enizofika kuyona? Now we have taken a decision ukuthi ama-team wonke adlala ashaya ama-penalty so that izoba balance, only three people from the team. And then what then happens there? Three teams take penalties, what? So ebedlale nenye ithathe, so because uMascat Going to penalties with hip hop, yabo. We are going penalties with people hip hop, they say so. Is this something you guys are all agreeing on? We're just trying, guys. Dumi, udliwe. Cela usiphumela si cela nang noma. Right, I don't want it to get like this and with you seeing this. So let's take an ad break. We'll talk when we come back. Nang.